ngifisa nje ukubonga ithuba lokuthi ngibe la ekhaya njalo ukuza la ekhaya kuyinto eyisimanga ithina sazi lensizwa eyasala empini kodwa ke namhlanje usizela bengithi ngiyoba ngedwa nje ngoba ngifonelwe dadewethu izolo ebusuku wangitshela ukuthi angifike la namhlanje kukhona okufuneka kulungiswe amangathi ukuthi kwenze njani ngabe indlu yenkosi ihlaselwe kodwa mase ngikhuluma ngeke ukuthi hayi khona into engikhathazile yena lase ngithi-ke hayi uma kunjalo phela mase ngizwe komkhulu ngeke ngithi hayi benginento eyiningi nje bekufanele ngizenze ngathi uma sengibizwe abakakhongolose ngeke ngibale ngase ngithi-ke no bakwethu ngoba kukude ngeke ngidrive phansi noma kungenamali nangicabanga ukuthi-ke soyingenela nje la singene sixoxe lokho phinde ngifune ngihambele ngithuke mase ngifika la mayi baba mangaka awungase ngithi hayi-ke mase bekhona kusho ukuthi lento engibizelwe yona ayihlukile kulezi engizaziyo sengiyicabangela-ke ngingakakhulumi nangempela-ke uma ngifika udadewethu washo wathi ayikhona ungahambi kahle wakuchaza-ke okuthintana ngendlela aseyibukile hamba ehlezi udadewethu owalusa isosha ebese-ke kuthi uma sekuhleziwe kwenziwa konke njalo njalo kube khona izinto ebezingamenelisi kahle nangempela uma sengifika kundaba ezitha uma ngifikela kundaba ezitha-ke ngifike kubaba kusuke kumnandi ngendlela esimanje ngihambe namadlozi angiphelezele ngoba kusuke sengifike kwabadala base nginike ithuba ukusihlale ngale kodwa khona phambi kuba sihlale wamemezela kulabo bebengiphakathi kakhulu laba bangabaholi nabangamalungu njalo njalo bebengiphakathi wathi usebuke lukhulu njengoba azi umfowabo wadlula ngendlela embi wayimisela ukuthi uyolwela leya nto eyayilwelwa umfowabo uyoze besivunile leya nto eyayilwelwa umfowabo owayeyilungelo lethe swi le-ANC nomkhonto wesizwe kusho ukuthi ekuhlaleni kwakhe ebhekile wabona ukuthi ayikhona sengathi lento yenziwe lo mfanyana lomncanyana osenkani ukuthi akhe iqembu elisha lithathe indawo namhlanje ngezizathu ezikhazile eziningi
kazi belibona ukuthi nansi revolution bathi sengijona umkhonto Awusukaneni madoda. kunezizathu-ke azishoyo ngentanda izizathu zakhe zilandela nezami ngenkathi sencane ngenkathi ngenkathi zama umhlangano yethu lokwakuyi-ANC esasiyadoko yathathwa bayithatha bayilahle ehlathini bahamba nento ongayazi bangahlonipha abantu bangenza bazenze lokho emkhulike bethusa njalo ngathi ngikhuluma nabo esikhundleni salokho bangithuke ekuseni ntambama suma yiseka kodwa bakaze bakhiphe nothungamishisi ngalokho betshena Kunjani betshena laba njalo nje Akidanga kubona. esemqoka ukuthi Amandla asemasebeni awusukaneni madoda. ngifika nawo ngempela kanti ngibathembisile ngabe saphakamisisa matasa engangiboni kodwa bababona That's another community that will be I am good. What am I? Windows. Say that look. Alapha zobona khona ukuthi le ANC isisehlathini selona lesiyazi basebenza ukukhuluma kuma-commission ama-commission zingafika ngathi hey ngithuke akekho lungumane yazi ukuthi uma ufuna ama-commission 2 minutes comrade 2 minutes ngathi mina kuthiwe ngokukhuluma konke banele bakubona benza into engakazenzi sesiyafuna sokuzibona umcimbi sophinde sibayiphindanga yahlangana makubonisa-ke lokuthi le-ANC seyona leyo uyithandela yona kwakhe lo ngaphandle kokuthi akayona inhlobo efana nalaba abanjeya kodwa nje obona ukuthi seyona sakhe ikhayelisha umqondo wesizwe hayi
No. Sathatha umlando wempi yethu abantu bamnyama. Nokuthi sisukaphi siyaphi. Lento kwakuthiwa umkhondo yayisho ukuthini. Thina sizothini. Abanamadebeke benza. Nababengadle into zabantu. Nababengafundwanga zipho. Abazange bathi hayi ngeke siye. Bavele benza ubuningi babo. Sakha lo mbutho kusho lukhulu ngoba kusho ukuthi thina asiphumile endleleni yabantu abalwela inkululeko be-ANC emphilayo. Sisahamba ngayo. Sisafuna kugcwale inkululeko ithi swi ngoba igcwele. Ini nje lento esiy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 
lelo document wangisayikhumbula. Constitution, no. Freedom charter, ithini freedom charter? Yonke lesikhuluma ukuthi people this. People shall share. Bakhohlwa abantu yokukhokha. Bayikhohle. Basekukhuluma ukuthi abantu be-ANC bathanda imali kakhulu bayayintshontsha futhi. Kuyaziwa nje ngiyazi atholakala kuma-trans. Ngathi-ke lento ngiyikhulumela into eyodwa bona ngiyiphatha kahle. Ngoba ngathi uma ngikhuluma ngenyanga kaKrisimusi, Disemba, ngithi kusukela namhlanje ngeke ngiphinde ngivotele i-ANC. Ngiyovotela iphathi entsha esiyakha umkhonto wesizwe. Ngangihlukanisa nje khona into ekuthiwa ngisizulu inhloko nesithando. Ngangihlukanisa lokho. Abanye bezwana lathi ngeke yeke kuba yilungu le-ANC. Ngikhuluma ngale ngiyaziyo le yethu. Ngeke ngivotele ngoba isidukile ngizovotela umkhonto wesizwe bese sithatha izwe bese-ke lento ezuthi ngeke yenze lento engiyishoyo ngoba ngamzukwane sithatha izwe sizoyilanda le-ANC yabadala ngoba sikwazi ukunikeza abantu abarongo. Kufanele ukwazi lokho. Noma kanye ikakhulu mina ngoba mina le bengisuthu ngifuna bazi kahle ukuthi ngaphi umuntu othi uZuma akaseyona imember lo. Imember mina le ye-ANC yoMandela lo engeyona le kalokuzana la. Sizoyibuyisa ne-freedom charter konke nokungaphezulu kwalokho ngoba sothatha umcebo wethu bese ezandleni zenu not ey'gebengwini. Inkulu-ke lento, inkulu lento enye yezinto eyayisho lokhu engikushoyo yayisho ukuthi amasosha lawa enganginalo nawo silwa ngeke ngithi akusewona amasosha ami akusewona abafuyi. Ingakho ngizwa ngithi isewu-ANC yithi lapho phakathi kwalabo ikhona le nsizwa yala ekhaya, phakathi kwalawo masosha khona insizwa yalapha ekhaya. Angikwazi ukuthi ngingathi ngoba manje
ithe umkhonto wesizwe la okanye umkhonto wesizwe phansi manje akuseyona ingxenye yamasosha ka-ANC balungasho njalo angibatshena lokho ukuthi kabezwanga ngoba phela bayile nto abayini abalaleli ukuthi i-ANC le once sikhathiswe sithatha ne-ANC yethu futhi ngangenzeka ukuthi abaku-ANC abangaboni ukuthi kwenzekani bakhulu uma bebona ukuthi hawu ngempela sesidukile sithathile nanku umuzi ngala umkhonto wesizwe ithi lapho bakhona abangakayiboni kanjalo bayekeni bazoyibona yabona bamzibone sathathizwe khona bebonela ngosini South Africa. Sinamngani nomuntu, sinangani nabantu. Kodwa umuntu ngokufikela phansi uhlala nathi siphatha kahle. Kodwa kangasiphathi. Nathi ngesiyala. Shudala mobisi. Ingakho ke uthe uma udadewethu ethi awufikela. Ngabona kukhona ukonakelela. Phela liyansizwa. Insizwa le yangiyazi kakhulu. Imina lapho njengasekhaya ngifikela ngifike ekhaya. Kanti noma kube kuyini ngiyeka yokuthi. Bamenzani bantu ngoba sebemuva. Ngophela insizwa le. Ahlala nawo, one of the youngest soldiers, but very brave, very clear politically. Ngafana abantu abanepolitiki walesayithi eyakhe ikhondiketri ngathi yangikhuthuka usinde nje ukuthi ngazile ukuthi hayi sekhaya ube sure ngenye indlela mhlawumbe nami ngizothatha isagila sami ngizofika la ngithi ngifuna ukuyisho lento ngoba ingasidide mfondini ingasidide uma ngavela umuntu lapha kimina othi wena Zuma uma uya kubo kwaleli sosha uyaphi lapho kumuntu ka-ANC lo Hello social Hello social driver ulibeke border lizongena la ekhazona ubani ungangitshela ukuthi akulo comrade wami lo bani wayephi yena ngaleso sikhathi Hago. uyangibona ukuthi ngithini uma ngithi uhlala ku-ANC angifuni ukusuka lapha ababekezelela ngaze ngababekezelisisa ababona ukuthi la ipolitiki imnandi ngayibuyisela lapho khona kwabadala khonto wesizwe uma ungajoyini la uzosala ngoba noma umnyama hayi lapha eSouth Africa kuphela nase-Afrika nase-Colombiya utsheni ngampela nibatshene nabanye bazosala
into engijabulelayo ukuthi ngazizwe kanjani ngoba mina ngifuna ukuthi kumele ngifike ngizozimazisa lo muzi lento esiyenzayo lento kade ikhuluma ngayo umphathi wohlelo kwakuthiwe kuzokwakha indlu lapho kuzoba sibonelo sesitoshe elincane elalini elenda bayeka njalo bakhuluma nje ngenkathi besafuna ukuthi amaphepha abhale kahle iphepha elibhalayo lathi sinephepha thina sifuna izwe lethu kuphela akukho kudlula lapho akekho uzosivimba umnyama Bakhulekile. kuba besingayenzi leyo nto sofike esithini emasosheni kumahlaba insizwe eyindawo shulo mfana wathi wasitshela sonke ukuthi ufela indlela emnyama sidlula ingane alikho phela isoshela selimunga kuthiwa uyabulawa namhlanje alishitshenele abantu bakithi ukuthi ngifele iphi kaba umuntu ke ngathiwa hayi sokwakha ukuthi bangakhi bamkhohlwe nje simakhohlwa ngisho kodwa ngisibona thina singabantu abanjwayelekile inkululeko yethu ihamba kushona khona sale sidlela yona njalo if kunjalo kunento okufanele basiyazi njengoba singabantu bomkhondo wesizwe kunento ehlalisele ngikhathaza lapho ngizwa kuthiwa seniyaqhubana seniyabamba ngoba abantu uma senza lokho abazi ukuhlonipha thina uzothi umhla kanjani enkulekweni umuntu wena ungakhulekile kuba kuyikhundla wenkosi yami angithi ngamhlukane siwina ngoba khona zonke iy'funda ke Marito baba. Unaniyazi le ngoba ngithenge inhliziyo emhlabeni sinothuthuva engingase ngisuze bekukhona abanye bebehleba bekhuluma ngokuthi njengoba kunje kufanele kuhlangane i-MK kanye ne-ANC bentshontsha bexoxa bebona sesikhonqile savumelana basho njalo nabanye indaba siyiqedile sokufanele manje siye kubaba sizama ukumconvince convince manje akubuyele la engasuka khona abantu ababulaliswa baningi abantu abangisho lento kukhona abantu abangazi kuningi abacabanga ukuthi sizobusa nje sibukhulumeni asisele kuzobusa la sothatha izwe lethu ngitshena mina into eserious engiyitsheniwe kahle hayi ukuthi ngiyitshenwe nje umuntu ngase ngiyitholile amadleba amabuya athi Sikwengulo. Ngifuna ukuyisho lento ngoba asikwazi ukuthi sakhe inhlangano yokuthatha izwe
kuphinde kube khona abantu khona la abathi no asifuni thina ukubuyela egibini lo hlane usukhona abantu abathanda imali Ngeke ngiphumele lokho mina ngokumele mase ngisigudini ngasakwazi unyakaza. Mangisanyakaza ngeke siyabonga. Hayi baba siyabonga. Hayi baba siyabonga. Baba siyabonga. Nathina ukukhulula umuntu omnyama ukuthi singahlupheki ezweni lethu. Kube kukhona igolide kukhona yonke inhlobo yethu. Ingayona ekushini yabelungu. Siyayithanda. Yeah. Asidali. Funa nasi. Mabe khona labahlolo bazi ukuthi bashaya phansi bashona. Khuluma. If babe funa ukwenza njalo, okufanele kube yibona abenzele. If bebekwazi kuyenza. Angakuhlakaniphi kuze kwethu. Ayike nje la ukuthi shaka. Ngizokhuluma ngalo makhono yawo. Ufuna ukunitshela ukuthi ningathuki manje doktor sengikhipha abantu eParliament abangaka. Sele kuzosiza abantu bakithi sozisiza ngani. Mase kukhona abantu yazi ukuthi uthini omunye mabekhuluma bebodwa ngangekho lapho ukuthi organization akuyona umuntu oyedwa. Angisokhulisa lento. Nakumhlolo ku. Amzokane ukuthi kuzabona uzoyibeka la idosi. Ugenda phela ophuma ngophila. Uzoncenga mina ukuthi le organization ehlulekile saze saphuma kuyo sathe yethu. Kufanele manje sibuyele kuyona futhi. Kwabanye benziwa ngoba kunezinto abazonile bazofika ngabanye. Asebenza. Umnandi. Siyalithatha izwi. Ngale ukuthi bajoyina abanye bebabili bebathathu nabanye 1-1. Uyabona sihlangene nesonto elikhulu kabi. Elingcenye buka nje amabhodi. Umwabo abantu abakholwayo. Abazi ukuthi leli kusasa kufanele ubaliye. And ayizukuba yini lezi inhlangano ezinkulu ezongena la. Kuzolokhu kungena nje. Ngoba abantu balibonile iqiniso. Nokuthi nali kusasa lithi. Sizwana. Ingakho ke singabakhohlwa abafowethu. Laba basala empilo. Yikho singabakhohlwa. Noma kumnyama noma kubomvu sila. Sikwazi ukubakhohlwa. Eyethu le organization engasho ukuthi yethu ngoba nani yona abanye. Ayisabonakali ngisho la izokukhumbula nje uzokhumbula nasekhaya. This time around kuze kwaba ngcono ngisho amabovu. Akwazi ukufika. Iyakutshena nje ukuthi sidila nani. Labantu abada sibuyele kuyona leyo nto enganakubani. Eneyigebengu lapho. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibona ejabulela ukuthola ngoba ukuxoxa le ndaba yokugcina le nto. Igebengu bona abacabanga ukuthi bazipolitiki.
kufanele ukuthi wonke umuntu ajoyine umkhonto wesizwe. Ikusasa lethu siyaphumelana. Segazini. Segazini kwale. Ukuthi nifike la. Simnandi lento. Uyabona udadewethu lo omemezele wathi joyina umkhonto wesizwe. Kusho ongabona kaboni amehla khona nje kodwa mayeba kufana umuntu ucumezile bheka ubone ukuthi kuyiwazi ithi lapho asizondi muntu hloniphani abantu senakubahlonipha eke basijoyine ukuthi sithathe leli ngoba ucabanga ukuthi hey mase siliphethe sobaphatha kanje asibahloniphe abantu abavoters nje abantu ababaluleke ngendlela esimanje sisonke asingaxexani sodwa yebo Phatha mapheshane wakuphuza umuntu ungazi umbhali umlethe la inyanya zethu namakhosi ethu kufanele siwahloniphe. Yebo. Bani ke sozivele entene nathi sokuduka nje. Hlolo babhale phansi please. Ibalethe la. Uyabona nje kufanele sishumayele lento asizihloniphe ebese sihlonipha abantu bakithi. Sihloniphane nathi. Ukuze abantu babone ukuthi nali kusasa kulenhlangano. Uma sibathuka sithukana sodwa bazozelana. Ngoba yezoluthuka. Bebonda. Uhleke babuye. Yebo. Akungajabula ukubona emasengela. Howle tum sinewa